Ningizimu Afrika, Mzansi, sanibonani. Nginibingelele kuphi nakuphi la enebukele khona-ke. Mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala uyithola-ke uhlangana nalo mbukiso, ngicela ungalenzi iphutha kusekhaya la, subscribe ku-channel, like ivideo ebese-ke uciphiza i-notification bell. Wenzelani? Wenzela ukuthi-ke mangifaka ivideo wena-ke bese-ke uthola i-notification, and then ngokushesha bese uyangena kwivideo uyayibuka. SikuTrend TV siyaqinisekisa-ke ukuthi-ke sikulethela-ke lolo daba olusuke lusematheni ngalolo suku. Inganza kwethu sikubhekela-ke nje kuyigameko ezenzeka mihla namalanga la eMzansi. Lo esimbona-ke esithombeni igama lakhe uPrecious Ndlovu, obefunda esikoleni ekuthiwa-ke iPhandulwazi Secondary School. Isikole-ke lesi esizinze endaweni-ke yase-Daveyton eBenoni. Kuthiwa-ke usisi-ke lo ube nenkinga esikoleni-ke afunda kusona. Kuthiwa-ke bekunothisha njalo ohlezi emkhumbuza ukuthi wazala noma-ke waba nengane esemncane. Kuthiwa-ke uthisha lo njalo uma bekhuluma nale ntombazane ubehlezi eyitshela ukuthi-ke akusikhona e-Labour Ward la. Kuthiwa-ke bekuney'khathi la uthisha azokhombisa khona abanye abafundi ethi mbukeni uyazela, kodwa-ke akudlali ukuncelisa ingane ubusuku bonke, especially if wazala usemncane. Kuthiwa-ke uPrecious lo lento-ke ibihlezi imhlukumeza imudla ensuku zonke. Kuthiwa-ke ugcine etshela uma wakhe ukuthi-ke usekhathele ukuphila lempilo. Kuthiwa-ke uPrecious ugcine-ke ngokuthi-ke athathe yakhe. Lesigameko senzeke endaweni-ke yase-Daveyton eBenoni. Like ivideo, subscribe ku-channel, uphinde ucommente kwi-comment section ungitshela ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba. SikuTrend TV izohlezi ikhona inilethela-ke indaba esematheni usuku nosuku. Asihlangabezane kwivideo elandelayo.